Sanibonani wey'ngane zakwethu, ngibingelele ufowethu nodadewethu, obafowethu. Namhlanje ngithi angizokhuluma ngale ngwenya le uMiguel Cardoso. Engicabanga ukuthi iningi lethu noma ingxenye yethu, angazi uma ngizothi abalandeli noma ama-supporter. Kunabalandeli be-Chiefs abagxeka uMjida. Okay, uMjida ulenzile iblanda kwangena igoli, yabo, kodwa asimusani okumgxeka ngale ndlela ukuthi agcine naye alahlekelwe ukuzethemba, yabo. Engicabanga ukuthi wonke umuntu emhlabeni owenza iphutha akagxekwa kodwa uyavuswa, yabo, ukuthi hhayi Mjida kuzolunga bafo, umshaye ihlombe ukuthi vuka ayithathe, yabo. Kodwa uma ngibuka abalandeli abanye be-Chiefs bahlohlwa abalandeli beBhakaniya ukuthi uMjida ugcina aluze i-focus, aphume egemini, yabo. Kanti ey'khathini ey'fana nazo lezi ngicabanga ukuthi uMjida simshaya emahlombe sithi vuka uyithathe mbhemu, amagemu asasekhona, yabo. Asimuse ukumgxeka sakumbulala, yabo. Thina into esiyenzayo thina abalandeli abanye be-Chiefs sigxeka umdlali sakumbulala. Engicabanga ukuthi niyakhumbula lo Mjida lo ebeyishaya iphenathi kwi-Chiefs, uma nikhumbula kahle. Kwaba khona wayigeja, angazi awusakhumbuli wayegeja amaZulu, angisakhumbuli, wayigeja leyo game. Wathola ukugxekwa, wathola waphinda ashaya iphenathi, akasayishayi lo Mjida iphenathi lo, akasayishayi ngenxa yabalandeli be-Chiefs, yabo, be-Chiefs abathatha izinto personal ngenye indlela, yabo. Engicabanga ukuthi wonke umuntu iphutha uyalenza bafowethu, yabo, wonke umuntu iphutha uyalenza emhlabeni. Vele umhlaba esiphila kuwo vele kumele wenze iphutha ukuze ufunde ama-mistake, kuthiwa sifunda ngamaphutha, yabo. So nje engicabanga ukuthi uMjida kumele simshaye emahlombe sithi akavuke ayithathe kuzolunga, yabo. Siqhubeke sibheke phambili, amagemu asesekhona, kusho ukuthi madliwe leya game sesiphumile ku-Confederation, sesengakhwalifaya nje kahle futhi kalula futhi, yabo. So nje asiyekeni lento yethu bafowethu ukuthi sigxeke uMjida ngale ndlela le, yabo. Yikho abadlali be-Chiefs abaningi befa, yabo. Abaningi uma ungathi uthi uyalandela nje abadlali be-Chiefs ababeshaya amaphenathi bawageja, abangasawashayi manje baningi ngenxa ye-social media. Ugxeka umdlali, ugxeka umdlali, ugxeka umdlali, ngabe umdlali uyamkhuthaza, ngabe umdlali uyamkhuthaza, thina siyamgxekela ukumbulala, yabo, sigxekela ukumbulala. Kanti lento lena ayilungile bafowethu. Engicabanga ukuthi singalungisa ulimi lethu nendlela esikhuluma ngayo ey'nkundleni zokuxhumana nabadlali bethu, yabo. Singahlohlwa abalandeli babanye ama-team ukuthi uma bethi umdlali wethu uyabheda nathi sivume ukuthi uyabheda, yabo. Iyona into thina esibulalela abadlali le, iyona lena bafowethu. Ukuthi umdlali lo useboza lokhu ukugcina ngenxa yokuthi uselalela thina la ey'nkundleni zokuxhumana, yabo. Ngiyabonga ngani zakwethu, nibe nemini enhle.